Njalo lo saqhubeka nokuchazela ke manje. Sengiyakuchazela ke manje ngoba mhlawumbe usebenza kanjani uma usuphethelwa amanzi amnyama. Uma mhlawumbe uma usuphethelwa amanzi amnyama, uphethelwa amanzi amnyama uphehlwe ekhaya ngithi. Uyasuka uma hlezi la khona eyekhaya. Ungizwa kahle ngithi? Uthenga itshwayelele itshwayelele lenkuku emnyama. Thokoza. Nekhandlela eliye elimnyama nelibovu. Thokoza. Uyayizwa lo ndaba. Ebese efika uMahlaba ehlezi efika evusa inhlaba evusa amanzi aphakame ebese waphenduka. Kungabe kusamandla amnyama kuba amanzi amhlophe. Kunomuthi engushintsha engishintsha ngawo. Bese ngifika ngiphendule enhlabathi bese ngishintsha lamanzi akho amnyama kuvalela imali akubulalela abantu ekhaya. Uyizwa kahle lona. Bese siqhubeka nokwenza kuMahlaba ehlezi yena umthatha ayokwenza zonke izinto zakhe. Ebese kulungiselela yona. Ikhona insizwe engikwazi ukusebenza nazo engikwazi ukuphendula ngazo. Uyayizwa lona. Bese ngivala bese guqula amanzi amnyama ebese yakhaya. Zikhona futhi inkomo zokuyibonta inaka amanzi amanye asevaliwe. Ubusu ungenzela ukuhamba lotshwala. Ensukwini embili. Lolu khamba lotshwala olukhandile ngifuna izinsipho zalo. Uzothenga inkukhu emhlophe. Isikhukazi, uthenga inkukhu emhlophe eyiqhude. Ngizoba sengikutshela ke ngalomuntu ezibangweni ukuthi uzowusebenzisa nje sokuhlangene umndeni wakho wonke. Mangabe senehlukana uyizwa kahle lo. Thokoza. Ngiyazi ngixabene ngenxa yesena amanzi amnyama. Anisaboni ngaselinye namafazi baxabene ngenxa yesimo samanzi amnyama. Yayi. Thokoza. Ngiyakufanele ukuthi ke manje mangifika ngoba nalo usenenyanga nalo usenenyanga yakhe uyayizwa lo. Thokoza injalo. Sokufanele ukuthi ke wena osunoma samakho bese ngiyakhandela. Thokoza. Ya, sengikhanda ikhaya lakho nezingane zakho. Zithola umsebenzi isebenza. Thokoza. Uyayizwa lo. Ngiyayizwa. I difficult ijulile lento ekhuluma ngayo. Kakhulu. Sesoyiphendula siphendula amazwi kuze kuthi noma ngabe ngoba abanye abasuka sebekuzondile bagijima bezofaka ngisho amabhodlela. Uyayizwa lona. Sesifaka lo muthi lebhodlela liyaphuma hlalo obala. Thokoza gogo. Leli godlela encane belifakiwe liphumile hlezi obala. Naleli tshela liphosiwe uzolibona ngamehlo. Uyayizwa lona. Naleli ithambo lesesibani uzolibona lizophuma uvuke kuseni kufinyoni. Thokoza. Uyakizwa. Amanzi amnyama ngoba ayifakwe ngenkuku emnyama. Thokoza. Lo muntu uhlala ivusa wavusa inkuku emnyama. Wasekhwaza imbuzi esegwaza ngomkhondo. Wasethola ikhanda elivosevala idlozi. Uyayizwa lona. Uma hlaba ehle sizokwazi ukusiza lapha. Uphethwe izinyawo, uphethwe amadolo, induku ayisavuki, uphethwe iqolo, uphethwe izinto, uphethwe Mahlaba ehlezi ufaka kulungisa. Akasho uMahlaba ukuthi ukwazi konke. Kodwa lokho ozobe sekuhlulwa ukubona uzofika ekwenza. Thokoza. Mfowethu gijima. Imali yenyanga ungayikhohlwa, ungayishiki bo. Thokoza. Ngoba uphethwe zibhobo wena. Uphethwe ikhanda liphela uphethwe amadlebe. Kunabantu abashonile abasho kuthiwa abashawa impundulo. Kudala lo muntu wathwetshula. Kudala washona. Ufike uMahlaba ehlezi ethi uMahlaba ehlezi ngesiye ekhaya sobheka. Uyafika ekhaya umuntu vele usefile uzange usuza nesiponji esilwane kuyena. Uzokwazi uMahlaba ehlezi ukuphupha lolu thuba. Kuqhamuke lowo muntu ngoba njengoba eshonile umuntu awuthi ushonile bakutholile. Usazobuye ezolanda abantu. Ngoza Mahlaba ehlezi gijima mfowethu. Phuthuma. Omkhulu uma isephendukile amanzi usungenile lapha ekhaya waphendula amanzi umuntu ubona kanjani ukuthi manje ke sekuphendukile manje? Ikuphi ongamele akulindele? Awuzokulindela uzolindela izinto zakhe ziyakhanya zonke ukuthi noma ngabe ubungenanhlahla noma ungathatha amanzi amhlophe noma uthola umphuphe ozokunikeza inyama umuthi nje noma uchaya akunikeze umuthi uphalaze ngawo usuyobona ukusebenzela nesidabo sakho siphethe sokusebenzela. Hayi lokho kuthatha kuMahlaba ehlezi ubusuka phezulu kwamanzi amnyama ufike kusebenza izinsuku embili kusebenzwa abendlini mase ufikile ekhaya kuyafika izinsuku embili ezintathu sokufika akufula kwayilutho ubulawa isimo sokuthi inhlaba yakhe ingcolile.